Lalela ne, okokuqala la kukwami. Lalela, uma ungafuni ukungilalela ne, ngizohrazula leyo attire ne, ngizoyihrazula leyo attire. Leyo heritage attire ngizoyihrazula. Ukuthi umntanami udabule ama-beats umntana wakho esikoleni angizingeni. Indaba zabantwana ngizingeni mina ne. So lalela, uma ungafuni ukuthi sisebenzisane njengabazali, njengabazali abanengqondo. Njengabazali abanengqondo. Awufuni ukulalela, no, awufuni ukungilalela, no, lalela, awufuni ukungilalela, ufuna ukulalela bani wena? Wena kumele kulale kulalelwe wena. No, angizukusatshiswa uwena la kukwami and ngizoyihazula leyo tradition. Leyo attire, leyo tradition ngizoyihazula leyo heritage attire. Isebusuku manje awuyikhiphi yini? Awuyikhiphi kungani? Hayi khumula, hamba uyokhumula tu. Before uzo arguisha nami ne, before uzodonsana ngamagama nami ne. Bheka la asiza ukuhazulana ngamagama mina nawe usagqoke leyo heritage attire. Hamba uyoyikhipha kuqala then ubuye kimi. Ubuye kimi and then lalela, lalela ngicela ukuthi uphume. Ngicela ukuthi uphume.